Bandleni sibongele futhi nomndeni kakhulu emsebenzini esaqhubeka nawo. Haleluya. Siloku sibambisene nawo sobamba nje ingoma abazalwana sizukubambelela kakhulu silinde nje umkhulu uzoza bese siqhubeka nohlelo lwethu lala lwenkonzo. Amen. Haleluya. Lokho nje bazalwane silinde nje umkhulu bese siqhubeka nje nenkonzo. Inkosi yosibusisa. Amen. Haleluya.
Amen bancane. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Izinto zezolula zenze shortcut ngoba siyabona ukuthi Amen. izinto seyihlangene. Yep. Sezihlangene izinto. Hallelujah. Sizokwenza ukuthi inkonzo yethu kube khona lapha ngathi kunye siyikhatha khona. Hallelujah. Siyawenza umsebenzi wonke ngoba lapho umsebenzi ukuthi kuyakhushula. Umsebenzi ukuthi sibenze umsebenzi wakhe. Manje sibuka ukuthi sekuhlangene nabantu abanye abayazi inkonzo njengalesi. Amen. Ukuthi abantu sibazi bakhululeke la. Sezonza njengabantu abahlakaniphile. Noma mhlawumbe nesizophiwa nje imoto ziyekufunda eziyayisayifuna siyafunda kuleli bandla. Amen. Akuseyizwe izo nokuyona bawuchaza sibutho. Thina sizone ifundayo. Amen. Siyafunda iBhayibheli konke siwenza kwethu. Siyabonga abazalwane. Manje akazi indlela indawo yethu iqala bezothi mhlawumbe besithobele eqala izwi nje. Befunda izinto kodwa bese siyanikela emva kokusheshisa. Amen. Abomama ukuthoba noma ngizoma ngenyawo. Nizothoba. Izibhedlela thotshela. Yebo. Mafundisa ukuthi ukuthola mina mayikho itulo khona. Sizothi izwi sihamba ngokwezwi singahambi nje. Amen bazalwane. Ngicela nami ukuthi abafundisi bami bezizwe sifunde leli zwi lokukhuphula ke. Sifuna ukuthi amasenze izinto abantu bayiqonde izinto. Ngoba abanye bathi ukukhuphula kuyilokho into abangazazi. Thina sifunde izwi. Emva kwalokho bese sidokona sizenza inkonzo ukuthi imlilo. Amen bazalwane. Amen. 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 Isandla sikaJehova sasiphezulu kwami, sangikhipha umoya kaJehova, sangibeka phakathi kwesigodi sasingcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo, ngawazungeza bheka emaningi kakhulu ebusweni besigodi, futhi bheka ayomile kakhulu. Wayesethi kimi, ndodana yomuntu, lawa mathambo angaphila na? Ngathi, Nkosi Jehova wena uyazi. Wayesethi kimi, profeta phezu kwala mathambo ukuthi kuwo, mina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Isho kanje iNkosi uJehova kula mathambo ithi, bhekani, ngiyakungenisa kini umoya niphile. Amen. Amen. Ngiyakubeka imisipha phezu kwenu, nginihlumise inyama phezu kwenu, nginimboze ngezikhumba,
nginike umoya ngiphile nazi ukuthi nginguJehova. Ngaprofeta ngalokho ngiyaliwe nalapho ngiprofeta ngaba khona umsindo nokugunquza amathambo asondelana ithambo kulo ithambo. Ngase ngibona bheka kwakukhona imisipha phezu kwawo, kwahluma nenyama nezikhumba sawasibekela ngaphezu, kepha umoya wawungekho kuwo. Wayesethi kimi, profeta kuwo umoya, uprofete indodana yomuntu, ithi kuwo umoya, isho kanje inkosi uJehova ithi, wozani moya uvela emimoyeni yomini, uphefumulela lapha ababebulwewe ukuba baphile. Ngaprofeta njengaloku ngiyaliwe, umoya wangena kuwo aphila uma ngezinyawo, impi enkulu kakhulu impela. Wayesethi, indodana yomuntu, lawa mathambo ayindlu yonke yakwa-Israyeli. Bathi, bhekani, amathambo ethu amile, ithemba lethu liphelile, sinqunyiwe. Ngalokho profeta uthi kuwo, usho kanje inkosi uJehova uthi, bhekani, ngiyakuvuma amathuna enu, nginikhuphule emathuneni enu, mina bantu bami, nginiyise ezweni lakwa-Israyeli. uNkulunkulu uqobo uthi amathambo angaphila na. Uthi wena Nkosi yazi abaleleyo bazalwane bazoJehova, abantu bangakaJehova abantu. Uma uqhubeka lapho evesini ka-12 uthi ngiyawufika emathuneni ngibakhuphula abantu bami. Amen. Abantu sebetha ukukhuphula ukwenza ngiyawufika ngokuJehova. uJehova wazi ngabantu bakhe. Amen. Namhlanje intombazane siyamkhuphula-ke, siyamhlanganisa nomndeni. Ithi ithambo nethambo laya emathambeni akubo. Amen. Angeke ithambo lisukele kwesinye isibongo. Yebo. Njengoba namhlanje senza lo msebenzi wokuthi bamkhuphula uye emndenini wakhe. Amen. Sicela ukuthi baqonde ukuthi ngoJehova mina ngiyawufika emathuneni khuphule ngikhuphule. Amen. Amen. Akithi masimbeke umuntu sesithi uyolinda lamakhala icilongo bese yavuka. uJehova sefika ukhalisa ke icilongo namhlanje kunyakalo omkhuphula. Uyodibana nomndeni wakhe. Amen. NginguJehova. Yabona izinto azenze uJehova ukhuluma lezi zinto. Thina simlomo kaJehova. Amen. Amen bazalwane. Nanku kamazi nathi sithi nje siwagcwalise ukuthi siyabongela ukuthi ithola amandla ukuthi nikwazi ukuthi ekhushula umntwana wazi ukuthi awudibana nomndeni. Haleluya. Hlambululile konke bakwenziwa hlambuluka. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu igazi lihlamba inyama. Kodwa likaJesu hlamba unembeza igazi likaJesu. Masidla isinkwa sidla senkosi hlamba unembeza bethu ezonweni ezenzile. Amen. Ngoba masambe emhlabeni khona izono ezenzayo. uJesu kwefuka ehlambulula izono zethu. Amen. Uma ukholwa kodwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wakho uyakuhlambulula. Amen. Ngithi masiya emkhoneni kaNkulunkulu. Amen. Ukhona ukukholwa kaNkulunkulu. Masiya emkhoneni kaNkulunkulu. Khona izinto ofuna besishiye ngasemuva. Ungathi uma uyekholwa uNkulunkulu hambe nazo zonke izinto ongena emkhoneni kaNkulunkulu. Khona izinto ofuna ukuyivalela uyishiye ngasemuva. Ukwazi ukungena kahle ukuthi makhuluma noNkulunkulu wazi ukuthi ungena endaweni engcwele. Amen bazalwane. Ngibeza lokho ukuthi namhlanje umntwana kulekile manje bamkhulile uyendini bezofunda nje incwadi kodwa sesenzele isikhathi ukuthi nami sekuzozama ukuthi ke incwadi yethu sinikeze onobhala bakwazi ukuthi basiphathele umsebenzi ukuthi sinikele. Haleluya. Wona we baba yenkosi.
eyethulela Angibe ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu. Cha bengukeka mfowethu ukuthi uqhubeke uhlabelela. Angifuni ukuthi simrobhe kakhulu mama. Amen. Kuze kuvuke enhlizweni yakho ukuthi lokho akusikho lokho engijwayela. Uyabona into uma ujwayela ukuyidla uthi noma isikhathi nje sisincane ufuna ukuthi uneliseke khona la kufanele kuneliseke khona. Kodwa kukodwa engifuna ukukushiya nabazalwane namhlanje. Yeah. Ukuthi nje with God it's possible. Yes. MawukuNkulunkulu nje konke kuyenzeka. MawukuNkulunkulu encwadini efundiwa ubaba uMhlongo namhlanje yamathambo ingifundisa nje into eyodwa ukuthi mawukuNkulunkulu konke kuyenzeka. Sisazongena ke enkonzweni yomnikelo bazalwane. Ngiyayithanda ukuthi ungabheki ukuthi singakanani. Kodwa umama wethu simenzele kahle. Kusuke kwaqondana kabi nelong weekend. Siyazi ukuthi sinabantu abangahlali lapha eGoli. Abazi ukuthi makuyile izikhathi zamanje kufanele bahambe baye emakhaya. Kodwa ngoba siyamazi umama futhi sikhonza naye kusibophile ukuthi kufanele ukuthi sibe lapha ekhaya. Hallelujah.
qala efundeka kanje. uJehova wayesethi kuMose ethi yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuba bathabathe umnikelo ukuba kubo bonke abantu abanhliziyo zabo ezivuma onothando umnikelo wami. Yilowo mnikelo eniyakuthi abathi kubo igolide nesiliva nethusi. 4 nokuluhlaza okubende nokubovu nelineni elicwebileyo noboya bezimvu. 5 bezimbuzi. 5 nezikhumba zezimvu eziqoma nezikhumba tahashi nemithi yomtholo. 6 namafutha okukhanyisa namakha amafutha okugcoba nawempepho ethabukayo. Amen. ngizocela nje ukuyeza omama babili ngithola ukuthi bakhulume sekuyanikela abazalwane while bekhuluma ngizobe ngigweleka umnikelo umama uqala uzokhuluma umama mfundisikazi umama Mdlo emva kwakhe kuyobe sekulandela umama Hlatshwayo ugogo wethu yena uzokhulumela isipho sebandla ngizogweleka nje manje bazalwane ingachithi isikhathi. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Sibonge uNkulunkulu
sizobongisa abala ekhaya kwaMsimanga. Siyabonisa mama ngamboni kulo msebenzi ongaka baningi abawufisayo ke. Sibaningi siyaye sifisa ukuthi ngelinye ilanga kwanga uNkulunkulu angangisiza ke ngenze u1 2 no 3 kepha singaphumeleli bese siyama leso sikoloti sihlala iminyaka umuntu uze uhambe kodwa bewufisile. Yingakho ngithi namhlanje sizokubongisa mama akukho kutheni ukubongisa nje ukuthi emikhulekeni yakho uNkulunkulu ekudlulisile wakuvumela ukuthi mawuwenze lo msebenzi. Kuye kwafundwa ke encwadini kaNehemiya ngiye ngayithanda maseyilapha phambili ithi kepha ngase ngithi kubo niyayibona inhlupheko esikuyona lokhu iJerusalema lichithekile namasango alo eshiswe ngomlilo. Wozani sivuse ugange lwaseJerusalema ukuba singabe sisaba yihlazo. Ngizothi mama uvusile indawo yendodakazi ukuthi mayingabi ihlazo ukuthi uma kwenzeka abazukulu befisa ukwazi kepha bathole kuyihlazo kungekho la bezokhomba khona. Ngizothi kubangcwele sikhona lana savuma kwavuma mama ukuhlanganyela nathi. Ngizothi ake silivaleni ihlazo ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngizothi komunye nomunye namhlanje kungenzeka ukuthi kuleli Jerusalem elishisiwe ukhona wena unesandla makushisa iJerusalema ngoba kuthiwa kwaze kwashiswa ngisho ithempeli uqobo. Manje ngizosho ukuthi namhlanje kwathina singena enkonzweni imihla namalanga ake silivuse iJerusalema elingaphakathi kithina. Haleluya. Alingafi iJerusalema sibe sihambe endleleni sibukwe ubuhle kanti akukho lutho. Alivuke iJerusalema namhlanje sikwamsimango livuke ukuthi kunomuntu ohleli ongasakhonzi ngenxa yami. Kuvike kuwe kungayo omunye umuntu kuyomvuselela ake kusuke wena uqobo wena omhlalise phansi ukuyocela nje intethelelo ukuthi iJerusalema likaNkulunkulu malivuke namhlanje. Size lana size ngothando mama wethu size ngani ngoba ngobuzalwane sinalolu uthando lokuthi noma yini sizohlanganyela sazenzela thina isivumelwano sokuthi kukho konke sizohlanganyela egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Haleluya. Wanigela uma bethi wanikela ngendodana
kuvuka uyavuka intombazane yami nami ngiyibona imile ngoba ngangithi mangizongena la ekhaya ajabule angazi ukuthi wenze njani athi gogo yazi manje sengiyathanda ke manje gogo sengiyathanda ke manje ukuhamba nana ngazi lento zamo yini yavuma ukuthi inkosi uyasho kosondelene naye uthi kusukela namhlanje sengiyathanda amen gogo mangifuna ukuhamba nani kufuneka ngenze njani ngithi ngizondlula angithi uzoza nomama wakho ngithi mina ngizoza la sihambe sobabili angithi utshele mina akatshelanga uMamsimanga uthi gogo sengiyeza ukuthi inhliziyo yamanje iyashintsha sengiyathanda nami ukuthi ngithi nami sengiyamlandela yathi inhliziyo yami mzukulu ngiyabonga mawusho kanjalo ngiyathanda amen ngaza kanye ngahamba naye kwesibili ngathi ngifika haleluya kanti isikhathi sesiseduze sokulungisa umendo haleluya manje leli bandla Msimanga ngifuna ukukhuluma ngakhulu kuzela kusuka ukuthi ngikade manje lapha kunamaphepha uphuza samaphela ngithi uyazi ukuthi gogo wena uzosho lapha kusho mina njoba kusho uzana 4,500 Amen, amen, amen. Siyawuvala amehlo baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu nawo kulo msebenzi esicele kuwo sibuyisela kuwe manje sicela ke baba kube kuhle konke khanye nasenhlizweni nalapha abathathe khona abanikelile siyagcwalisa balonke baqinise nakuleli khaya kube umusa ungena kwethu ubusiseke mesiyolithemba phela baba mase siphuma ke manje siphume kahle hlwane nathi nabaye emakhaya ubagcine ezindlini ngegama lika Jesu Kristu manje kusibephatha amen amen